Well, the aim is not to paint Nigerians black and bad. The aim is to create awareness and make people be more alert ukuthi uma beyozifaka relationship Nigerians bazi ukuthi bazifaka enini. It's a story time. It's going to be a very short one. I just want to show you something on this one. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela le kude phezulu. Do join. Sanibonani, hello Dumelang, bonjour, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela le kude phezulu. Uma ukuthi it's your first time on this channel, please do subscribe, like, comment, share, and make sure that you join our channel membership and have access to all packs and early access to our content. Kantike, if you've got a little bit of an extra cash in your hand to spare, you can give us super thanks. Channel members, your channel packs are coming very soon, and I've got beautiful packs for you. You will get an exclusive invitations to our events. You will get discounts on our merchandise, and on top of that, you'll get early access to all our packs and discount on merchandise. Guys, ngifuna ukunikhombisa something today ukuthi akusiwona wodwa ama-Nigerians abolile. Maybe some of you niyasazi le story already because inhloso akubona ukulabhelisha abantu abathile kabi, kodwa ekugcineni kosuku si-create le awareness ukuthi abantu abafunde babone ukuthi hayibo kubi out there, and angazi ukuthi abantwana bethu sizobafihla kephi, sizobakhusela kanjani. Guys, do you know the story of this young lady? He's been on I think there was a program on SABC1 ebekade ihostwa uRelebogile, and igama le-story sasithi My Father Raped Me. La untombazane bekahlala nobaba wakhe ne-stepmother sakhe. Ubaba wakhe, I want to assume ukuthi ubaba is Xhosa because uma kakhuluma istory sakhe kakhulu usi-aligna kakhulu kulo mhlaba ongapha ko-Eastern Cape, and ubaba wakhe bekamuntu o-prominent emphakathini, odumile, owaziwayo, nohlonishwayo. So uma echaza istory sakhe uthi akazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwama wakhe nobaba wakhe. All that she knows ukuthi uma wakhe wanted to move on with life yakhe, and she decided ukuthi amthathe ayombeka kubaba wakhe, and ngaleso sikhathi makambeka kubaba wakhe useshadile already nomunye umuntu wesifazane okuwukuthi une-stepmother, and kunomunye umntana wakubo omncane ozemva kwakhe osaphatha usagonayo. So uma wakhe ahambeka abuyele esikoleni, I don't know whether it was, I can't remember if it was nursing college or teachers college, kodwa wabuyela ecollege nje ufuna ukuqhubezela izifundo zakhe zempilo. Ngicabanga ukuthi uma wakhe nobaba wakhe bahlukana ngezimo-ke zempilo esizaziyo sonke. Mebehlukana base beya-decide ukuthi ngoba wena ufuna ukuya esikoleni, lethi ingane yami ngizozikhulisela yona, vele nginomfazi omunye engihlala naye. Ahlale-ke le mntana nobaba wakhe. At the time makayohlala nobaba wakhe uthi wayelabo 5 years engakongena esikoleni, esahamba i-preschool. Ahambe i-preschool aqede. Mekaqeda ukuhamba i-preschool, angithi uhlala ne-stepmother nobaba wakhe. This is the biological father oyi-South African, ngigcizelele lokho, oyi-South African, and bahlala khona ngapha kulezi ndawo zawo Eastern Cape. Ngicela ukungayisho indawo, kodwa uma umuntu okhonza u-YouTube the story will be familiar to you. Uthi bahlale abe na-6 abe na-7 kufika isikhathi sokuthi angene esikoleni. Apparently ubaba wakhe waye-abusive kakhulu kumamakhe, and wayeke akuwitnesse ngoba kumamakhe lo oyi-stepmother, by the way, kubambe ukuthi mangithi umamakhe ngikhuluma nge-stepmother, umamakhe wangempela akekho eduzane, uyafunda somewhere, uqhubezela izifundo zakhe, uqhubeka nempilo. Okay, so i-agreement ukuthi yena uzoshiyeka nobaba wakhe. So ubaba wakhe uthi waye-abusive to a point ukuthi each time mekashaya umamakhe, yena umsebenzi wakhe, not ukuthi ngoba kuwumsebenzi wakhe, by instinct, cabanga ngikhuluma ngomuntu ona-6, wevele athathe usana abaleke nosana ayohlala nalo kwamakhelwane kuze kuphele impi. Uma kuphela impi kusho ukuthi wayeyizwa ukuthi siphelile, aphinde aqokule ingane yakubo, ahambe abuyele endlini. Uthi this continued for some time, ilokhu yenzeka lento for some time, up until la uma wakhe khona akhathala khona, athi ngeke ngikhathele.
The day uthi ubabakhe amshaya khona wamshaya wazomthela ngisho nangamanzi esequlekile. La aphaphama khona wavele waqoqa imithwalo yakhe yonke, wathatha usana lakhe walishaya emhlane mpe, wahamba. Mathatha usana lakhe lishaya emhlane ehamba, ushiya lo okungeyona owakhe, owashiywa unina, ononina ofunda esikoleni, ongekho la. Okay, uthi kubuye kube into engazukuthi it's gonna be the life abazoyiphila ngoba manje kusho ukuthi yena sekahlala nobaba wakhe full time. Uthi sihambe isikhathi aphume preschool una-6 years, yonke lento yenzeka emntwaneni between 5-6. Uthi aphume preschool, makaphume preschool useyongena-ke phi-ke manje esikoleni, studying grade 1 at the age of 7 years. Uthi that's where the problems started. Ukuhamba kama wakhe uma ethutha after eshawa ubaba wakhe that particular night. Uthi that's where ama-problems started because yena as umntana owayengazalwa yiloya mama wahamba, there was no one to take care of her except for ubaba wakhe. Uthi hayi ubaba wakhe abe ubaba nje aqhubeke ibe right, impilo ibe mnandi. Ubaba wakhe everyday uyamthatha amfake emotweni umse esikoleni eyamlanda, uyamgeza ubaba wakhe, uyamnakekela, umenzela i-lunchbox because akusenamama la endlini, right? So njengoba kungasenamama la endlini kusho ukuthi either yena ukhula fast akwazi ukuzenzela izinto noma ubaba wakhe uyaqhubeka ukumenzela izinto up until reached that age ukuthi azabe right ukwazi ukuzenzela izinto. Uthi this one particular night babakhe eqeda ukumgeza amqede athi so. Uthi-ke on this one particular night ubabakhe eqeda ukumgeza amqede qede amqukule amthatha ambeke embhedeni, abese ethatha ibhodlela levaseline alibeke eduze kwabo. Uthi that was the first night ubaba wakhe started ukumnukubeza ngokocansi. Uthi each and every time azomnukubeza he will use uvaselina ukufaka ngaphambili kuyena. I don't know, kusho ukuthi wayenzela ukuthi kuthambe kushelele kungene kalula because phela umntana lo sikhuluma ngaye ona-7 years only. Uthi lento iqhubeke ubaba wakhe, ngikhuluma ngobaba wakhe omzala umntana wesende lakhe ngesiZulu. Iqhubeke lento up until the age of 13. When she turned 13 wakhulela umntana kababa wakhe. Uthi at this time kwenzeke ukuthi umama yakhe kanti uzofika afika ambone lo mntana manje, what is going on ngalo mntana? I mean like abantu besifazane bayakwazi ukubona umuntu wesifazane omunye okhulele, wes umntana ovela suka beplambi abe njani. Khumbula ukuthi that age 13 as well, it's the age umntana kumele ngabe uyathomba ngayo. Uthi umama kamhlalise phansi ambuze ukuthi suke wayibona yini into kanje. Cha. Usuyalala nabafana? Athi cha. Uthi futhi instead of ukuthi aphendule mekuthiwa useyalala yini nabafana, uthi avele akhale. Uthi akayazi ukuthi yini eyayimkhalisa. Uthi wavele wakhala waze waba nesibithwane because she felt ukuthi umama wakhe uyam-accuse of izinto angazazi nangazenzi ngoba yena indlela kusho ukuthi ubaba wakhe wamgruma kulento so much such that wamenza wakholelwa ukuthi into enormali le. Bonke abantwana bamantombazane badlula kulento nabobaba babo. Kangangokuthi even ngisho esikoleni when othisha besola something, kwakunzima okokuqala one ukuthi bamsole, one because ubaba wakhe is a prominent person, is a prominent member of the community, or respected, ohlonishwayo. Two, lo mntana lo uhlala nobaba wakhe and othisha were like there is no way ubaba wakhe emthanda kanje angenza lento kuyena. So kusho ukuthi othisha nje they just like yathi lwaphe asheshe yadlula kubona ukuthi mhlambe there might be something eyenzakalayo kulo mntana ngempela odd because kuthiwa indlela ayenza ngakhona baba khona everywhere he goes wayihamba nalengane. Lengane engavumelekile ukuba nabangane, lengane engavumelekile ukudlala nezinye izingane, lengane ithengelwa yonke into, ama-toys whatever, ihlala endlini kuphela. Kanti lo baba uyihlalisa endlini nje wenzela ukuthi ibe isolated, ingakwazi ukuthi iphume imixe nabanye abantu izoze ikhulume into engafanelanga ikhulume, yabo, or kuze kuvele izinto, or kuze kube khona abantu ababuza izinto ezithile. Kodwa nje ever since kwahamba uma wakhe stepmother, babakhe akaphindanga waba nomunye umfazi, webhizi nje enganeni from the age of 7 and mayifika ku-13 yamitha ingane.
Uma wengane wabona mhla ifikile ezoyibona ukuthi khona into e-wrong ngale ngane. Wabuza ukuthi kwenzakalani, how is life, usudlala nabafana yini, iyakhala ingane yaze yanesibibithwane. That's how she found out ukuthi ubaba lo khona into ayenzayo enganeni ngoba bayakhuluma noma wayo ingane yaze yasho ukuthi yona into eyaziyo nje ukuthi ijwayele ukudlala nobaba. Wabuza uma wengane, ujwayele ukudlala nobaba mdlalo muni? Yachaza ingane ubaba uthi kunomdlalo ubaba angifundisa wona, athi ubaba umdlalo lo owenziwa izingane ezilingana nami. Zonke izingane zamantombazane they go through this kwi-age yazo. So siyadlala uma ngabe kushona ilanga, ubaba uthatha uvaselina, ungigcoba uvaselina ngaphambili, azigcobe naye entweni yakhe ngaphambili, abesefaka into yakhe kumina. Akayazi nangegama umntwana lento ukuthi yini efakwayo. Remember lo mntwana ugroome from the age of 7. Uthi uma wengane azange azaze ayenze umsindo, wavele wenza nje umshosha phansi we-investigation. Eloku embuza uthe sokwayemthatha emsa for i-counselling umntana. Hhayi, wafika umntana wakhuluma yonke into. That's how the father wabanjwa and got arrested. Unfortunately, leyo ngane yaphuma, kwaba isisu saphuphuma ngoba kusho ngicabanga ukuthi umntana wayesene-stress ngenxa yezinto eziningi ezasezenzeka empilweni yakhe, naye ese-realize ukuthi hayi bo, kanti all along I have been groomed into such a dirty thing ekungafanelanga ngaba umntwana wentombazane is going through. Lo mntwana as we speak today ubhale ibhuku about isehlo sakhe adlule kusona, everything nje that he went through in life. Ubhale ibhuku, what's the name of the book bethunana? Yo, sengikhohlwe ukuthi what's the name of the book. Kodwa une-YouTube channel. If you want to follow that story, that healing process, I think it's called My Healing Space. Yes, it's called My Healing Space. Who is an African girl, South African girl, from Eastern Cape, from somewhere in the Eastern Cape. I also think she's also been into one of the podcasts. I can't remember which one. I think it's the Sand Twins, if I'm not mistaken. Yo, that is one of the bravest, victorious stories I've ever heard, because uma esho uthi uthe umesemdala when she turned 21. Wahamba wamvakashela ubaba wakhe, nanamhlanje ubaba kusaboshiwe, angazi ukuthi wageja how many years, 30 something years ejele, because akusisona isitori esidala kakhulu lesi kahle kahle. Uthi wahamba wayemvakashela ubaba wakhe, wamvizithela ejele, wamconfronta, wambuza imibuzo, bakhuluma. Uthi waphindelela wazithola zonke iy'mpendulo ayezifuna. Uthi ekugcineni sengiyombona okokugcina ngci, ila engafike ngamtshela khona ukuthi hayi, whatever that you did to me, I forgive you. And lento owangenza yona ayikho mnandi, angifiseli omunye umntana, kodwa nje just know ukuthi I was just a kid. Kwakungamelanga ngithwale izono zokwahluleka kwakho nomama owawuhlala nayo at that particular point in time. And mhlawumbe, just mhlawumbe, it was something that I had to go through, because as I'm speaking to you, I am writing a book and I'm not going to leave any tiny detail unmentioned. And ngizokubiza ngegama nesibongo njengoba kunjalo. And on top of that, ifamily yakho, ugogo wakho, uma wakho okuzalayo, lo owakukhulumela wakuphikela ethi mina ngiyingane ekhohlakele, ngi-accuse ingane yakhe ngento enkulu kangaka, ngibhizi ngihambe ngilala ngiphuma nabafana, ngi-accuse ingane yakhe ngento, wama nawe waze wakufakazela i-character yakho. On top of that, even abantu be-community bafakaza nge-character yakho, knowing the work that you've done in the community, not knowing ukuthi ubolile ekhaya endlini. Ngiyakuxolela ngoba mhlampe it was how it was supposed to be. And today I am a motivational speaker because of you. And today I have got my own NPO that is helping abantwana abanye who have been through such a situation. So I forgive you. Kodwa angisakudingi elifini yami, noma ngikubone, no matter what happens in my life. Noma ngiyashada, ngidecide ukuthi ngiyafuna ukushada in the near future, because right now I don't want any man next to me because of you. Kodwa in case I decide to start my own family, no, ukuthi I don't want you next to my family. I don't want a grandfather ozokwenza ukubola ebantwaneni bami owakwenza kimi ungizala from isende lakho.
So with this, I just want to show you guys ukuthi ukubola akuqhamuki nojolofu kuphela. Ukubola kukhona nabantu abakhona khona la eSouth Africa. Nalezi zinto zama-rituals nokuthwala zikhona nakulabantu bayazenza izinto ezimbi emantombazaneni kuningi. All we can do is that let us speak out, ungathuli. Reach out for help, ungathuli. Ngoba ukuthula ikona lokho okwenza abantu abaningi abadlula ezimeni ezinzima bagcine sebezi. Ngoba into you bottled it up inside and into oyigqume phakathi kuwena bathi ayindluli ayipholi, uhlezi uyicabanga, uhlezi unesilonda njalo. Yena uthi mesho-ke as a result there is a perfume abantu besilisa angayifuni nokuyiva. Uthi wenama-triggers ukuthi meke wezwa nje iphunga lalo perfume, apparently ubaba wakho wayesebenzisa lo perfume. So ubaba wakho bekawumuntu ozithandayo, geza noma eselala athi uyabona those colognes abantu besilisa lawo ma-aftershave, uthi akayifuni nokisho, uyayibiza ngegama. And iVaseline uthi for the longest of time ebengayifuni engayisebenzisi because each and every time she sees ibhodlela yeVaseline wayevele acabange that moment, that innocence eyathathwa away by umuntu omdala. Aze umntana anuke abe nephunga esikoleni osisa basuspect something is wrong kodwa bengakwazi ukumconfronta ngoba is from ifamily or is from ubaba oyi-permanent member of the public and all respected. So guys, ngazobafihla abantwana bethu, kodwa if you are uthisha esikoleni and ubona something that is suspicious emntaneni, siyacela Nkosi yami ningathuli. Abanye abantwana abathuli ngoba bethanda, abathuli ngoba bethanda, bathuli ngoba they have been groomed and trained ukuthi bathule. Abanye basatshisiwe ukuthi wake wayithi vo uzozibona ukuthi ufana nobani. This is awareness. Let us spread the word. Keep on writing to me. Keep on sending me DMs of those stories. You can DM me on TikTok. You can DM me on Facebook. And on Facebook, you even have an option to send nje ushare i-voice note uvele usixoxe story because ukutyper abanye abantu bayakunqena. Kodwa uFacebook unayo option ukuthi mongi-DM on our page. It's Zandi Mfeka with a Y, my personal account. But i-account ye-podcast license akhona ama-story times. It's meaningful conversations with Uzandi Mfeka. DM me, ngicela sizikhulume lezi zinto. Let us open up because kaningi and for the longest of time lezi zinto bezenzeka ayi ukuthi izinto ezintsha bezenzeka kodwa kube khona kuthiwa azigqonywe izinto kuhlalwe phezu kwaso, hayi uhlazisa ifamily, hayi abantu bazothini, hayi this that. Asikhulumeni, ikona kuphela okuzoselapha and ikona kuphela okuzokwenza ukuthi sikwazi nokuthi sisize nabantu abasenkingeni abadinga ukusizakala, especially abantwana, people who are helpless, abangazi ukuthi what is it that they need to do when things like this happen. Until the next story time, please do not forget to subscribe, like, comment, share, and make sure you are friends of the podcast by turning on that notification bell so that each and every time I upload, you don't miss a single episode that we are uploading. Love and peace.